Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. I'm back again with the Mzansi Soap Histories and today we're talking about Sibongile and the Dlaminis. Season 2 guys, Sibongile and the Dlaminis uzoqala maduzane with new faces including uBhebicele obedlala ke indawo kaGabsile kuZalo. Angazi guys noma ulandele isoka lakhe yini uqabanga waphela wayekade eshadeni uqabanga kuZalo manje ke usemlandelela khona lana ke manje la uqabanga khona adlala indawo kanje ngaye uBhebicele bathi ke uzodlala indawo kaSamkelisiwe ongubaba ongusisi kaBaba uNtombela who turns up to cause trouble with her former friends Deliwe and Phetheni. The three met as young women and connected over their shared experience of being scammed, but she got the short end of the stick in their friendship trio and now she wants revenge. Asazi ke bakithi but kulobo mngani babo ngathi umuntu waba nenhlata yokuphumelela uPhetheni njengoba izinto zakhe yena zimhambela kahle, but ke ukufika kaSamkelisiwe kungase kuphendule amatafula kuveze nezimfihlo ezingaziwa umuntu njengoba abanye besola ukuthi ke uVusi kungenza ukuthi akasiyona indodana kanje ngaye. So guys, uSamkelisiwe ke uzoshintsha izinto eziningi especially kwimpilo ke kaPhetheni ngoba vele lapha ke kuDeliwe hayi cha izinto ke azihambi kahle, into ayenzayo nje ukuhlukumeza uSibongile. That brings us to the end of this video guys. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.